Cha bafowethu umuntu akabingelele usigwebo obingelelayo uhleli nanangumalume sizodlulisa nje ukubonga kakhulu kumasipala wakithi uMhlathuze ufake isandla ekuthini umcimbi wayizolo ukuzokwenzela nangumalume ezowenzela umthandeni kaManqele nethimba lakhe lokho abehamba nalo lapho ngibala ungizwe umzala ngibala umbuzo mfoka Mkhize ngibaleke bonke nobhuti uMasondo lokho yithimba ebehamba nalo umthandeni. Sibonga nje kakhulu uMhlathuze ukuthi ulifihle ihlazo lakithi esikwenzile kube impumelelo bese ngifisa ukubonga kakhulu kumthandeni mfoka Manqele nendlela abahloniphe ngayo abantu bakithi obuka namanje umlomo abawuvali bengazi ukuthi umthandeni uyakwazi ukungena phakathi kwabantu bembamba isikibhe simhlophe bengcolile engayithintithi engabi nankinga ehlale nabo noma simkhuzele ukuthi abantu abamthu ukusondela kuyena kube uyena ukuthi hayi akanankinga basondele behlale naye beshuthe naye. Umthandeni ufikela ekhaya ngo-1 waze wahamba ngo-8 ebusuku waphuma lumina isigqoko ziwu4 igqoka muphezona nase esinye sika malume wamnika nebhande lapha endlini lehabithi. So nje siyabonga mthandeni mfoka Manqele uthando olunikeza umalume ngicela nomalume naye ngayibongela efake naye iDobbs malume nayi TV yakubuka lapha ngicela ke wena konjani uzokhululeka kakhulu nami ukubuka Manqele behambisana no yes esephisiwayo usukhulumile ngoba lento kuba kukho abenze kanje ngezisa zabe ngabe bafice nginqondo mina ngizobonga kuwe ngomntana ngiyakwazi ngiyabona lezo zishafu umngane wakho ngibonga kuwe nomngane wakho ngoba bazofika ngitha ngazothi amazi bantu ngomile khawulipi ibhakede kodwa wena wangizama ukuthi mangomile angikhambazela ngiphosa. Ngiyambonga umntandeni zangikhuluma naye umntanda mani yekalo ngiyofana kanje impilweni masibani uthi ihlathi zakho ujabuliswana sikhuluma lento yesona nacela sezwana ngimbuza uthi biza bana amavukuvuku ma engingizala lapho ukuhambela phambili waqala wabiza umshado wami wabiza amavukuvuku usezothi manje kugcineni ihlathi zakho wathi ujabuliswana ngabuza uzolo wehlulwa ukungiphendula kuwe kuyimi kuye aziphendule mayikhanda mani kodwa ukukhanda ngomntatha uzigwebo salosi uma ulwa lozigwebo lwalabo uzikuthi umalume ke uma uzigwebo lwamavukuvuku ufuna igqoka nomjengana nebala ukuzokwazi ngathi ujabuliswana bedlula kumpendulo. Cha bafethu siyabonga kakhulu umalume-ke uhlabisa umthandeni elikhulu kakhulu eBramani wamnika lembuzi ememukela nje. Siyabonga mfoka Manqele uzehlise njalo mfowethu ngithanda indlela owazi ngayo nje umuntu omdala ukuthi makhuluma umuntu omdala yini kunenkulumo nje uyikhulumile ebese siyikhuluma nje yokuba abafana uthi ucela kucishwa amakhamera nama bengashutha abantu abasixoxa manje kuba abafana. Ngiyithandile le nkulumo yakho ukuthi angabi yonke into ezohlale ishuthwa noma ivezwa ngisho engenasidingo. Siyabonga kakhulu mfowethu. Yebo. Shontwana.